Jesu nokwazisa bakithi ngaye. That is discipleship. Siqala lapho. Akusindaba kamfundisi ukuthi ayenza ama-outreach, ashumayela abantu, ayomisa ithende kuphela uphathenzi kusebenza. Akusiyi discipleship leyo. I-one-on-one noma two. Angazi one-on-one bathi seyisi 5,000. Udokotela na-charge leyo mali. I-one-on-one bathi 5,000. So ungayenzi one-on-one ngaphandle kwe-5,000. Uzoba lincane leli mali. Ngoba uyamtshela umuntu ngumKristu. Ngamandla kaKristu. Ubufakazi bakho. Akudingi ukuthi uyomhudu. Ungamthembisi umfundisi wethu, umfundisi wethu uyashisa yona. Umfundisi wethu powerful. Ofika uthola umfundisi abanda Lelanga wena umbona ngalo bakapowerful bakasemoyeni. Sengilanda umuntu ngithi umfundisi wethu powerful. Athole ungasaphupha. Ngokufanele ukuthi wena ube powerful kuye. Ake siyakulandela yena. Manje ngiyobona. Usuka discipleship isho lo. Ukuthi akusindaba kamfundisi ukuthola. Asiphumeni. Yilokho enikwenzayo. Reach out. Asibalandeli. Ngoba le ndaba akusiyo yakho. Uma ungayibhodla. Ngathi mase sifunda sisesikolweni. Nakunendaba ukuthi chapter engi-understandayo angiyi ku-study group. Okay. Ngoba mina ngiyayizwa lena. Manje ugcina singilanga sengiyayifeyila le chapter engi-understand. Ovela imfihlakalo ukuthi if you do not share, angeke uNkulunkulu akwandisele. Uma ulapha ushare lokho onakho, uNkulunkulu uyanezezela. Mafunda ukuhlakanipha ukuthi sharing is caring. Ukuthi nami lokho engikwaziyo angikhaze, angibasi khona ongezwa uthisha uzozwa mina. Amen. Abe siyasizakala. uNkulunkulu uyakusiza. Uyakunezelela. Ngoba imfihlakalo leyo ngithanda i-group study ukuthi lapho mangifika ngizokhuluma lokho engikwazi. Makukhuluma kungena kakhulu. Ungena ngambobo zonke. Manje ukushare kuyilokho ukuthi kuyinkonzo akudingi ukuthi yomisa amathende but izinemezele ngoba asibalandeni sibathole in their comfort zone. Uyosala ngenalo ukuthula yokulandela. uNkulunkulu uyajabula. Discipleship. Discipleship akusi ukufunda. Ngizobathi sewuqedile umntwana ukufunda. Inkulumo yasemhlabeni. Qedile ukufunda. Ukufunda akuqedwa. Kakhulukazi la kuBhayibheli izwi lenkosi asiqedi ukufunda. Discipleship is a lifelong learning. Ukufunda impilo yakho yonke. Awubi qualified ukuthi sekule level. I-discipleship ayina standard. Kungako ungena wonke umuntu ugogo u-expired njengami sengiseduze ngizothi 70 masinyana. Uthi uNkulunkulu uyangiphilisa. Angifani nalo muntu uzobathi ngiseve affairs. Ungibusise ngayo ukuthi awukwazi ukuthi uphethwe yini. Angikwazi.
angikwazi ukuthi ngiyipension ngisasa phuma yabonga baba mathululo sathi nani ngisasa uNkulunkulu asisize akuna retirement kwaNkulunkulu. Haleluya. Ahlalisa abafundisi phansi bathiwa wena so retire. Satshelwa ukuthi if you go and preach at your own risk. Okay. Wathola ingozi lapho uzibone uzozibona. Since then azange ngithola ingozi lapho engithukelwe imoto. Ngihamba nje ngiyaphula. Amen. uNkulunkulu ngumelusi. uNkulunkulu is a provider. Yes. Ngoba senza konke ngokukholwa. Hayi ngezinto eziphathekayo. Oyebandleni emabandleni sibheka ibalance. Ukuthi kunamali. Bashaya izandla bathi ina 500,000 bashaya izandla. The 500,000 ibalance, yeah. Any collector wonke lomnyaka. Kodwa next year ngoJanuary bathe bazonana kunamali. Asinikele. Asithathise. The 500,000 isebenzeni. Azange izi outreach, ayizange isize mali. Wonke umuntu uhambe ngokuzinikela. Bajabulela ibalance. Ukuthi kunemali engaka. Sonto lethu kunemali eningi. And I like you so to the Pagani plan every year. So that's Yaka. And you're one of the auditorium. Yeah. That is hard. There was a Pagani so in plan. And the money banda is there to reach out. Is there ohambela abantu abahluphekile abanezidingo ezihlukahlukene. Imali yebandla is for the welfare of the community. Amen. Hallelujah. Abantu sezinasi ngalesi sifo ukugula ngazi ukuthi idemon ukuthi bathi i-ownership syndrome. Kwami bandla lami ubishop lapha ngiyimsho enkaba kule conference besiniwa teach every nation uma ufika uthi bazondelana uzombona izomkhombisa ubusiso sebandla lami sesiyalandela asifika usikhombe imoto uthi bandla lakhe uthengele lemoto ngathi mangiyibhubuka lapha ngithola kuyi-500,000 lemoto le imali bengabe iye ebandleni yasiza nathi reach out abantu iphelele emntwini yedwa ukubiza ukuthi isibusiso. Haleluya. uNkulunkulu asisize lapho sihamba khona. uNkulunkulu animultiplyele ngoba niyakhipha. Ngiyakuzwa lokho. Ukuba umfundi for you teaching and learning has never come to an end. Angeke kufike lapho ugcina khona. Akusho ukuthi uma uyidisciple akusho ukuthi une-level elithile ofanele ukuthi ube nalo. Ufanele ube noma ngubani. Wababiza bathi ngilandeleni abadobayo abobani bana bathola benza umsebenzi azange baprospone bathi sesiyophila ngani uma silandela uKristu sesiyodlala. Lithi izwi lapha bashiya kanjalo bamlandela. Abazange babe nemibuzo zange barizine. Angazi thina sithini uma uKristu athiyobiza umsebenzi. Ngicela ukuthamuna manje. Yeah. Angisebenzi. Tulo lapha nabani. Engazi bawuthola lelo tulo. Yoba yini? Ujalunga sebenzi. Ujalunga namanje. Ujalunga nasikhathi. Isikhathi asikho. Awuvusela abantu isikhathi asikho.
isikhathi siyalingana sonke 24 hours. The president angafly eDurban overseas abuye kusasa 24 hours. Ufanele uhlele le ndaba yesikhathi. Imali ngeke ithi sengikhona ngisebenzisi. Uwe ukhona abamanejwa imali. Bathi imali ngangena bathi ingenile. Athathi isikhwama shona edolobheni. Akaplan ukuthi ukwenzani ngale mali. Uyothenga konke okudisile. Abuye la. Amen. uNkulunkulu asisize. Sibe ngama-discipleship. Anakanayo. Indaba yakaKristu indaba yakho. Indaba yethu sonke. You've got the responsibility unomthwalo. Ukuthi ubone umuntu uhambele izindawo. Sibe nomthwalo wabantu unesono sokuphaka, ngiyasazi isono sokuphaka. Sasithi uma sicala lapha enkonzweni bathi kunalaba emasonto ethi ama-food parcels. Yazazi ama-food parcels. Ayisifo ama-food parcels. Hambisana nedimoni. Mhlawumbe kuyilanga lama-food parcels. Akuhambeke. Inkonzo ivuselele ukuba kwaze kuma-food parcels. Base kuba khona ke uNkulunkulu asisiza ukuthi aqalwe le ndaba ukuthi asifundise abantu bayilimele. Kanti sithole emva kwenye. Ungabini ukuthi ngiphevile anginandawo yokutshala. Sithi hamba ulanda umhlabathi uzothela la utshale khona. eMozambique Maputo ngesikhathi kuneyimpi kwabaleka kwaxoshwa amaPutukezi bahamba bakhona kule ndawo yangasezondervatele bafika thina wafika kule ndawo ngangisesemfana wesikole usuka eRayton eKhalineni izindawo isitimela sami esigangeni babhalwa khona zondervatele bafangenes behliswa lapho bafakwa lapho bangakagcoki babaleke eMozambique. Kwaku-independence yaseMozambique ngaleso sikhathi. Kwabakhona abasalayo eMozambique. Mabasala babalekele ezintabeni. Babalekele ezintabeni kwakutholakala ukuthi sebahlala entabeni. Bathatha amaplaza njengoba siwathethe nje amaplaza. Lawo. Bathatha amaplaza indlala yafika